Siyathokoza-ke bogogo, siyakhuleka emagumbini amanomhlaba, enhla nasenzansi, eningizimu nasemaphakathi, eMpumalanga naseNtshonalanga. Sefikile-ke uMkhulugwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehla elinye, ikhehla laseNatali, elincane ngeminyaka, elidala ngemisebenzi. Ngiyakhuleka-ke bantwana bethu ngale nikhona emagumbini amanomhlaba. Ngiyathemba ukuthi kuyafinyelela le podcast le ebaluleke kakhulu-ke namhlanje. Mhlawumbe nje before singene kwi-topic yethu, ngicela ukuthi ngibonge bantwana bethonga, ngibonge kakhulu izingane zakamoya, kulaba abasubscribe-ayo nalaba abathatha i-membership. Njengoba ngihlale ngisho ukuthi kunama-packages amabili e-membership ongakhetha kuwona. Kune-membership ya-R79 kuphela ngenyanga, okubanjwe kuwena u-YouTube asiqoqele, asibekele, uyophinde siyothi mangabe sesicela ukuthi siyisebenzise, ebese yasinikeza-ke igunya u-YouTube ukuthi siyisebenzise ukukhulisa nokudlondlobalisa lo msebenzi omkhulu kangaka esibhekene nawo, nalo msebenzi omkhulu kangaka uMkhulugwabini awenzayo ngayo-ke le channel. Sengike ngawasetha out ama-intentions, ama-objectives ayo le channel, especially ama-proceedings esizowenza ngawo lama-membership lawa athathwayo. So ngicela ukuthi nikhuthazeke, niwathathe lama-membership nje. Umuntu athathe ngamandla akhe, njengoba ngisho khona R79 ngenyanga, kube khona R179 ngenyanga. Uyaye uthathe lokho ongangawe inyanga mayivuma. Mawuzwa futhi ukuthi umpintshekile le nyanga, you can always pause ilokhunjana i-subscription yakho, meaning kungabanjwa kuleyo nyanga, uphinde futhi uresume mhlawumbe enyangeni elandelayo, or noma yinini masuzizwa ukuthi usubuyelile esimeni esihle esingconywana sezimali. Ngibonga kakhulu kulaba sebeyithathile i-membership, sebeyoqeda inyanga yesibili beyithathile. Lokho kusho okukhulu kwi-team yonke yeNdalo Media and Podcasting, nakuMkhulugwabini kumsebenzi awenzayo wethonga nedlozi. Siyabonga, siyancuncuzwa abantwana bethonga, kwande la enithathe khona. Ngizonithwala ngemkhuleko la enikhona emagumbini amanomhlaba, nazi ukuthi uMkhulugwabini ngesenzo leso senu useduze kakhulu nani. Ngumabizo sabele kunina. Ngiyabonga kakhulu kulabo abangakabi nawo amandla ukuthi bathathe i-membership. Ngicela nenze sure ukuthi kodwa niya-subscribe, niyakhomenta, niya-like, niyayishare i-content yaMkhulugwabini, ukuze i-channel ikwazi ukuthi enzenjani, idlondlobale, ikhule, ifinyelele ebantwini abaningi abalidingayo lolu sizo, abakudingayo loku kwambuleleka, abakudingayo loku encourageka okanye ukududuzeka nokukhuthazeka kule ndlela lena enzima kangaka abantwana bethu ngesihambayo, kodwa enama-rewards, enama-benefits ayisimangaliso uma ngabe usuyenzisisile wayenza kahle le ndaba. Ngisalapho kuma-benefit nama-rewards, uMkhulugwabini mhlawumbe akaqale lana-ke a-introduce i-topic yanamhlanje. Namhlanje bantwana bethu ngifuna siqhubeke, niyazi ukuthi besiqala i-series le sikhuluma khona ngani, ngokubaluleka kokugeza emehlweni. Usuke utshengiswe nokugeza umzimba, kepha ngokwaka-spirituality, uma ngabe sesikwenza insebenzo, sisuke sesigeza nezihlwele zakokwenu osuke uhamba nazo. Sigeza abakini, ogogo, omkhulu, okhokho bokhokho, okhokho basendulo, iy'ngane zonke zakini mhlawumbe zake zachitheka, zaphuphuma, zahuphuleka. Sisuke sibageza, sibahlambulula, sibabeka kwesokunene sikamveli Nqangi, kwelamathonga, bahlale ngokuthula. Ebese futhi mabesondela kuwena, basondele nani, nokukhanya, bangasondeli nokukhala, abahamba bekhala, bangasondeli negazi abahamba lisemzimbeni yabo kuwena, bangasondeli kuwena ney'nhlamba abahamba bethukwe ngazo. Ngoba ngesikhathi besondela kuwena benjalo, nawe uzibona umuntu ohlala ethukwa, ube umuntu ohlala ehlanganyelwa abantu, ube umuntu ohlala ejikelwa abantu. Ngobani? Abantu abaningi abakumbethe basakuleso simo abahamba beyisona. Uma besondela kuwena-ke, nempilo yakho will mirror exactly that which they went through besaphila. Abahamba bebhekene, ingqinamba abahamba bebhekene nazo ziyabuya zize kuwena, ziphathe wena. So ngike ngawenza-ke ama-video bantwana bethu, I think senze about 3 videos okwamanje. Le kuzobe yesi-4, sisaqhubeka kuwona lo moya wokugeza, wokuhlambulula, wokushweleza, ngoba kuyahambisana lokhu, ukugeza, ukuhlambulula, ukushweleza, nokuhlunga-ke kamakhoba. Ukuhlunga kwemimoya sikwenza kakhulu esigabeni sasemanzini. Amanzi ahambayo, umfula, okay, amanzi ahambayo, isiziba, impophoma. Ebese kuba khona lamanzi ekuthiwa uthombongala,
lawa ajwayele ukuba nje sendaweni enamanzi kodwa a-stationary amile. Lawo manzi uthi mawuqhamuka uwabuka engathi arastile, they look rusty lawo manzi. Abizwa ngothombokala. Amanzi ajule kakhulu-ke lawa bantwana bethonga, uma ngabe ikakhulukazi silungisa izinto ey'hambisana nokuhlanjululwa, nokuhlambulula, nokushweleza ethongeni nasedlozini. Nokudla-ke okuhlukile kwesithunywa uma ngabe sokuphakamisa iy'nto zakho siy'hluthula. So, i-topic yethu namhlanje ngifuna siyishadise nesizini esikuyona. Hhayi, ngicela ningilalele kahle-ke manje, ngicela nenze sure ukuthi ayikho into ekuphazamisayo ngoba ngizokhuluma ukujula okukhulu bantwana bethonga, ngoba akukho engifisa ukuthi nginifihlele kona. Ingakho i-information ngiyinikeza to the best of my ability, ngale ndlela engikwazi uku-articulate ngayo. Le season, i-winter season ebantwini bakamoya, abantu ngempela baphethe izipho zikamoya. Uma ngabe nje lithwasa ihlobo, nabantu uma ngabe singene kubusika, siqala nje ubusika, iyayibhikishe kakhulu, iyayivuka amandla imimoya ebusika. Yingakho kaningi ithonga lakho noma idlozi lakho noma izithunywa zakho ziyaye zikumele nalesikweletu onaso, ebese zibhidlanga kakhulu uma ngabe kuthwasa ubusika, ngoba zisuke zifuna ukulungiselwa ebusika. Ayi, ngiyamuzwa khona obuzayo manje uthi hhayi khehla lamakhehla angeke, ngiyakuzwa ngathi uza nayo, kodwa manje ngifuna ukuzwa wena mkhulu ukuthi uzoyibeka kanjani ngamagama. Imimoya abantwana bethonga iphakama kakhulu ebusika. Lokhu kwenza ukuthi ngifise ukuxwayisa nina, ngiphinde nginxenxe ukuthi ake nisebenzise le sizini esikuyona yobusika, uzame noma kanjani uye kuloyo muntu ovezelwe yena noma loyo muntu omzwayo okwaziyo ukuhlambulula, okwaziyo ukulungisa izinto zethonga nedlozi, ikakhulukazi izikweletu zasemanzini, ngoba ebusika iyona sizini ekunikeza ama-results manje. Ngiyazi le engiyishoyo ijule kakhulu and bakhona abanye abangacishe futhi bafune ukuyi-challenge-a, kodwa-ke ikhona i-comment section. Njengoba ngihlale ngisho ukuthi i-comment section is actually our playground where we get to engage, interact each other. Nani ningambulela ulwazi mhlawumbe umkhulu angenalo, nami nginambulele olunye ulwazi oluthe thuthu olungaphezu kwalolo ensuke ngiliveze kwividiyo. Ebusika, isizini yasebusika ey'nganeni zakamoya iyona sizini e-unlock izinto ey'ningi. Ama-results ozoqala ukuwabona uma kuthwasa ihlobo yilawo ozowasebenzela manje, ulungisa izikweletu zakho zasemanzini. Asikho isikhathi esi-favourable, esi-conducive njengalesi sokuphakamisa iy'nto zakho zakamoya, sokuphakamisa izithunywa zakho, sokuqhumisa isithunywa, sokugcina zonke izikweleti zasethongeni, ikakhulukazi lezikweleti ezihlobene namanzi. Isona sikhathi sokumisa iy'nkamba zomndawo-ke lesi. Ubusika-ke uma ngabe umkhulu Gwabini esekutshela imfihlo ejulile ongeke uyizwe ngabanye abelaphi, isona sikhathi-ke othi uma umisa izinto lezi kuthi uma kuthwasa ihlobo ziqhume iy'nto zakho, ngoba le mimoya iyakuthanda ukuhlukumezeka, ifuna ukuhlukumezeka ebese iyajabula, ebese iyaqhuma, iyaphakama. So ubusika iyona sizini kuphela abantwana bethonga ekwazi ukwenza your spiritual journey or your spiritual awakening journey ivesane ithi nje bloom. So take advantage of this season, this winter season, ulungise iy'nto zakho zakamoya, because this is the most favourable season ey'ntweni zasethongeni nasedlozini. Uyabona, kade nje ngiy'cabangela ngingedwa, umkhulu ey'cabangela nje eyedwa, ngibuka ama-responses
positive ebantwaneni noma kulabe kade ngibaphelezele belungisa izinto zasemanzini, iy'kweleti zabo zasemanzini. Iy'mpendulo zibuya ngokukhulu ukushesha, yabo ba-active, bayajabula uma ngabe ngoba ngesikhathi umkhulu edidiyela insebenzo ebese iyakuthatha eyokufaka ebhavini, kungabe isesizibeni, kungabe isempophomeni, emfuleni ohambayo. Ngesikhathi nje ngikulokhunja ngikuqula ngamabhakede, izinto ziqhuma same time ziqhume. Ziqhuma same time izinto. Ngesikhathi amanzi ekuhlukumeza ngoba phela amanzi ngalesi sikhathi, ikakhulukazi lezi ndawo umkhulu ay'sebenzisayo ezijulile, amanzi akhona akuwona la manzi anoma ilaphi. Yindawo impela ahlukanisa ubumnyama nokukhanya, ahlukanise ububi nobuhle, ahlukanise ubuthakathi nemvelo. Ngithi uma ngithi nje kuwena kuqhantshe okuwumoya omubi, kukhale kushone le, kusale imvelo. This is the most favorable season yabantu bakamoya ukuzama ukulungisa izinto zakho zakamoya. Uma ufuna ukuthatha igxathu masishane elilandelayo eliya phambili entweni zakamoya, take advantage of this winter season, take advantage of this season, because i-winter season it's the only season in actual fact ekwazi ukuthi ivesane iqhumisa izithunywa, iphakamise idlozi kakhulu, ngoba mhlawumbe lento beyike yenzeke ningayinaki, kepha vele uma ngabe unedlozi langempela, unezinto ngempela zangempela, idlozi likunika amandla, ikakhulukazi ngewinter, amandla mhlawumbe emali ukuze ukwazi ukulungisela lokho okusuke kufuna ukuthi ulungisele kona kwasemanzini, ngoba amanzi ngalesi sikhathi saselokhunjaneni asuke enamandla, enesibusiso ongakaze uzosibona. Amanzi asuke e-powerful kakhulu ebusika, kakhulu ebusika, ngoba nako konke ubukhosi obubusa ngaphansi emanzini busuke bune-tendency yokuhlala kuhlale kufuna ukuzohabula ukufudumala kwamanzi phezulu, kubuye kubuyele phansi kuzinze. Lokhu kufudumala abakuthola kalula uma ngabe kuyisehlobo, kushisa, amalokhunjana, ama-temperatures e-high, okwenza kungay'phoqi zonke bonke ubukhosi obubusa ekujuleni kweziziba ezingakuphoqi ukuthi ukukhuphuka. Kodwa uma ngabe kuyisebusika, ama-temperatures, ngokubanda kwawo ama-temperatures, kusukuma ngisho izilwane zifinyelene, kona sesisebenzisa igama elithi izilwane, ngiyaxolisa nje ngiphambukile, kuyaye kusukume kodwa bonke ubukhosi obubusayo emanzini bufuna ukuzothola la manzi awomnyana kancane nje leso sikhashana kubuye kuzike. I-winter kuphela ekwazi ukuphakamisa nobukhosi obungajwayele ukuphakama ngesimo samakhaza nokubanda, okwenza ukuthi lawo manzi ngesikhathi ziphakamile lobu bukhosi basondela kwi-surface yamanzi, bufuna zizohabula i-warmth encane yamanzi, bashiya insila ejulile, insila eyamandla, insila ewubukhosi. Ebese mina ngifika sizokwenza insebenzo yakho yasemanzini, ithonga lakho lijabula kabi, ligxuma kabi, ngoba sifike sihabule le nsila yalama marine energies asuke kade esondele kwi-surface, efuna nje ukuzohabula leli langa elincikiselayo lasebusika, lokho kufudumala nje okuncane kwasebusika ebese kuphinde kuyazika. So that is how we come to have amandla amaningi abanini abasebusika. So into ey'ningi zedlozi nethonga zibhukula kakhulu ebusika, because ubukhosi lokho, kuyimfihlo yasendulo ukuthi uma ngabe sesisebenza sifuna ukuhlanjulula, sifuna ukuphakamisa izithunywa, sifuna ukuhlambulula yonke imimoya yasethongeni nasedlozini, isikhathi esi-favorable, it's the winter season. So ngiyani-encourage-a-ke ngale video bantwana bethonga ukuthi ake nisukume nibhukule
nizame ukulungisa noma mhlawumbe ungeke usafika kumkhulu Gwabini ikhehla lamakhehla ikhehla elinye, kepha kuyena lowo mlaphi okhona osuke ukhonjiswe yena noma usuke umoya wakho uholele kuyena. Awukuzame kube isona sikhathi okhathula ngaso kakhulu lesi, ngoba yebo, nangayisama izinto ziyenzeka zake zasemanzini, ziyenzeka nje impela, kepha akusheshi, akuphakami masishane njengalokhu okwenziwa ebusika, iy'nkonzo lezi, ama-rituals lawa asemanzini. So, yisikhathi esi-favourable kakhulu lesi ebantwaneni bani basemanzini. Ake nibhukuleke, nisukume uma ngabe kufanele kube khona iy'nkamba mhlampe ndawo oziphakamisela emanzini, lezi nkamba lezi ey'sebenzisa iy'mpande kakhulu zasemanzini. Isona sikhathi-ke lesi sokuthi into yakho iphakame ukuze iphakame masishane. Ilokhunjana isikhathi okusithathayo ukuthi kuphakame into zakho ziqhume, siyashesha uma uzenze ebusika, emanzini asebusika kunokuba uzenze emanzini asehlobo. Ijulile-ke le bantwana bethonga, ayimdingi umuntu othatha izinto at face value, idinga umuntu owambulelekile kakhulu ngezinto zakamoya, idinga umuntu othwasile njengoba ngihlale ngisho ngey'gaba zasemanzini, umuntu owa-understand-ayo amanzi, isimo sawo ukuthi uma kuyisebusika kuba khona ama-marine bodies akhuphukayo, athi ukusondela kwi-surface ngoba efuna ukuzonqaka nje lokho kufudumala okuncane ebese eyazinza. Lama-marine bodies angaphakami kangako uma ngabe vele sikwi-summer season le kusuke kuvela amanzi ehlala efudumele khona eshisa. Leyo nsila abayishiyayo ngesikhathi bephakeme bezama ukusondela kwi-surface, ileyo nsila ewubukhosi basemanzini, yileyo nsila yokuphilisa izinto, yileyo nsila encelwa amathonga, encelwa ziy'thunywa ebese ziyaqhuma ziyaphakama. Ake sikhuthaleni-ke abantwana bethonga, kulaba abafisayo ukusondela komkhulu, ikakhulukazi njengoba ngisho nje kusayiyona le winter season, ngiyaba-encourage-a kakhulu. Umkhulu-ke akasebenzi ngabantu aba-more than 2 ngesikhathi esisodwa. Ngicela ukuthi nje nizame ukuthi manenza ama-appointment anjalo, nje nibe nesikhathi, nibe nesineke. Kungamane kukhulunywe ukuthi uma isimo sikuvumela, abanye beze phakathi nesonto, abanye-ke sibafake kwi-schedule sange-weekend. Kepha ake nikhuthale ngale winter, kusayi-winter kanje. Even nalo ongezugeza mhlampe lokugeza okujulile, oy'funela nje ukugeza nje kokuhlonipheka, ubuyele isithunzi, wenze izinto zenzeke, ususe nje amathunzana, lokhu oku-basic. This is the opportune time yokuthi yenzeke leso sigezo ebese sisheshe sikunikeze imiphumela. This is the most opportune time yokuthi ukwenze lokho, kwenzeke. Izinto ebusika ziqhuma masishane kunamanye ama-season. So, ngicela abantwana bethonga, siyihloniphe, siyibambe leyo umkhulu ayivezayo, and act on it. Siyisebenzise leyo information going forward. Kube into oyaziyo leyo ukuthi umkhulu wasinikeze i-assurance nesiqiniseko sokuthi akukho okungaqhumi ebusika. Akukho okungaqhumi ebusika. So, this is umkhulu Gwabini. Le video izoba ncane kakhulu bantwana bethonga, bengifuna nje ukudlulisa lo myalezo. Ama-contact details amkhulu ahlale khona-ke kuma-video, abafisa ukwenza ama-appointment ukubona umkhulu, abafisa kona ukuza bazokwenza iy'nsebenzo ezahlukahlukene. Sithi nje Camagwini, Ndawuwe, Ndaramauwe, Lesedi, Kganya.